Hallelujah. Ngizobingelela ubaba ngokukhethekile, ngibingelele umama, ngibingelele insizwa nentombi noSunday school egameni likaJesu. Ngisuma nokumbonga kakhulu uNkulunkulu nje ngijabulile. Igama ubuyisiwe Mahlaba, umama Mahlaba. uNkulunkulu wambusisa ngomshado waphinde uNkulunkulu wamphuca kodwa nje sengumama ke. Ngangena nje ebugabeni bomama umama Mahlaba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu indlela ngibusise ngaba ngcwele ngumama ngihamba endaweni yasesibongile ngigciniwe noma ngihamba nginamahloni ngokholo lwami naNkulunkulu wami. Ngithe nje engibiza uba umchune ethi ucela ukuthi sizohlanganyela. Ngambuka nje ubuhle kaNkulunkulu ngokukhonza ngise Trinity kodwa ke ngenxa ukuthi kunenkonzo ihambile isingaphandle angikhona ngihamba sethi kunokuthi ngihlala ngizohlanganyela nabangcwele. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu osuna namhlanje. Buku ubuhle bakhe esengandisela iminyaka namhlanje usuku lami lokuzalwa abazalwane. Happy birthday. Happy birthday. So nje ngiyambuka uNkulunkulu uthi inkosi ontanga bami abafikanga kule age omnikeza yona. Ubuhle ongigcine ngabo ngongumama ngigcini waphinde wangibusisa uNkulunkulu ngabantwana bakholwayo. Ngiyambuka nje last week nginamadodakazi amabili nondodana oyedwa. Undodana uqeda ukushona ngoDisemba engozini yemoto. Ubethola umsebenzi ozwathini ezoqala nge2 January. Unfortunately azangaqala. Nginamadodakazi amabili, omunye wenza psychology, graduate psychology, lo munye udokotela impela. Umsebenzi abawutholi bangcwele. Umkhule kwami benhlathi inkosi sesikhonze kangaka abantwana bami abasebenzi bakhonza even estradini omama abahlale bethi bayisibonelo kodwa inkosi kungani. Yazi uNkulunkulu wavela wangimangaza la bengibheke khona ukuthi bazoqashwa khona. Wavela nje uNkulunkulu wabavulela emunye umnyango bathola umsebenzi last week. Baqalile omunye usesibhedlela uHR, omunye kwafinance kwaTransport. So ngambuka nje uNkulunkulu ngathi inkosi yazi uthe wena asingamukela okuhle kodwa kuwe kodwa silindele lokhu kodwa nje ngizobonga ukuthi inkosi ngiyabonga ukuthi uthe uqala uMay ngizalwa wangibusisa ngabantwana abasebenzi waphinda nami wangigcina nje ngizombonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyahamba endleleni ngiyasho ukuthi useyinkosi nomsindisi kweyami impilo. Amen.